Amen. Lana ke ikhonza izinhle enkosini ngizobeka umsebenzi owodwa ngike ngishumayeleke bengizwa abanye bengangizwa abanye baye belandele abanye bengalandeli ngeindlebe nangemoya siyakhuluma ke intombazane ngeke ngikhulume ngithi abantu besifazane abaziphathe kahle bese bethi ngiyabazonda ngingeneka nginandaba ngiyabathanda mina kakhulu kabi kube ngiyazenzela nje ngabe kunamakhosikazi awu10 ukube ngiyazenzela ngikwazi ukuzenzela ngibathanda nje ngempela ukuthi nje kuphela ke ngeke ungibone ngoba ngiphaphile ma ngimbheka nje akaboni ukuthi ngiyambona kodwa umkamuntu futhi cha angiyihluphi nje ngaye ngoba ufana neqatha lenyama eselise emlonyeni qatha lenyama elisemlonyeni ungalikhipha lidle manje ke bengadinwa ke benjalo ngibafanise nenyama kodwa ngikhuluma ngento ongeke vele uyikhiphe emlonyeni womuntu uyidle manje ke umkamuntu ngeke ngimfanise nento enjalo ukuthi noma ngalidle lonile kodwa lona lakhe ngeke salikhipha nginike lona nama ngisathe ngibheke elinye lizoqoqwa elinonile ngizothatha lona leli selisemlonyeni ngeke ngikufanise kanjalo ke ngakho ngeke ngifisa ukuthi baba bamhloniphe umkamuntu ihlaze libi kabi ukubheka umkamuntu uzuxegisa ikhanda yimbi leyo nto ubunungu nje futhi angiphathi khona ma umgcotsho ngisho ukuthi ukhona ofanele ma eyinhlalisuthi kufanele abantu abangakholwa lokho abangazi ngokukholwa ngoba akukho la bakhiwa khona ukuthi kupho okulungile ikupho okulungile nokungalungile uma kwenza ngobulana esontweni uyakhiwa njengoba ngithi nje siyelashwa ukuthi into engalungile ungayenzi ngoba uNkulunkulu akayifuni lana sisebenzela ukuyezulwini asisebenzele ukuhlala lemhlabeni ukuze kube phakade akekho umuntu oyohlala lemhlabeni ukuze kube phakade manje kufanele wazi ukuthi lolu usuku oluzofika kuwena kumele lukufice ulufanele ungaficwa usuku lokuhamba emhlabeni ungafanele ukuhamba emhlabeni ngathi usafanele ukulungisa kufanele wesabe namhlanje uyabona njengoba kufika lolu suku lesikhathi sokuthi ngishumayele sifana nesikhathi sokufa lesikhathi esifike sokuthi ngishumayele ngoba ngizwe entambama lwangishawuva lo ntambama ngazi ukuthi ngo9 uyaphuma umphefumulo abantu abazi bangibona ngijabule ngihleka nje ngenza yonke into kanti mina ngiyazi ukuthi ngo9 ngiyahamba manje nawe sihleli nawe lana nje awazi ukuthi uJanuary uzophela usuhambile wena kodwa imkhubo sayenza mibi ngaleso sikhathi uthi uyikholwa ukholelwa ukungena ezulwini uzongena kanjani ezulwini mawuphambana nezinto uNkulunkulu akangazifuni manje ke uma sikhuluma ngalezo zinto baye bezwa abanye bengezwa ngizoke ngikhulumeke ngale ntombazane le ntombazane yayizwa ngikhuluma ngokuthi abathi ukuma kancane ukuzala izingane eziningi ezinezibongo ezihlukene ngoba lokho kunephushana elincane kahle inhloso ngoba umuntu ngesikhathi ephuma kule ndoda yakuleya wazi kahle lesi imzalisile uyakwenye futhi iyomzalisa nenye yesithathu futhi iyomzalisa ngo number 4 usafuna umendo ungeke sawuthola umendo akuyona into elula usukuthola nje ngenhlanhla kaNkulunkulu kodwa akuyona into elula ufuna uqikelele ukuthi uma kwenzekile waphambeka zala ingane yodwa bese kukhulunywa ukuthi ke noma ngabe uyayithola esibili kodwa kube uyiswa yedwa kusuba imix masala ngoba lo suke seshaya isithombe kuwena usuke engasakubuki njengomuntu oqondile usuke sekubuke ngazuthi ngeke uqale benephutha nowesibili benephutha nowesithathu kusho ukuthi nami ngivele ngizoba nephutha manje ngiqoqa ke leyo nto njengaleyo ukuthi zigadeni ngoba umzimba womuntu uyithempeli kaNkulunkulu kakhulu wesifazane ithempeli kaNkulunkulu eligadwe uye elingagadiwe uNkulunkulu uNkulunkulu kunikeza ithempeli nje wakushiya kanjalo wathi ligade wena busuligada ke wena uligade ebudedengu ngomhla ukuphela ubusufuna intethelelo ngakhuluma ke nje ngendlela engakhuluma ngayo khona le makhasethini niyenizwe isiyezwa ke le ntombazane isiyakhuluma ke nalo eyakhuluma naye ithi ke yona inkinga eyeshiwe umfundisi ukuthi asiziphathe kahle siye sizame kodwa sihluleke uthi ke ngathola intombazane ngathola ingane
into yithi ngangikholwa ngisiyoni ngase ngihlubuka ngaqoma emhlabeni ngase ngithola ingane ngathi sengiyitholile ingane wesehluleka lo muntu ukuqhubeka nami ngase ngiphinda futhi ngidlulela phambili ngathola enye ingane ngithi ithi izama ukuthola umendo ngoba uma kwenza ngoba usuhleli nomuntu usuzinzile kodwa engakubona umnyakazo webe sibuka phambili kufanele ke phela buke phambili ngoba akekho umuntu ongazibhekeleli iphambili ukuthi njengoba ngiphila nje namhlanje kusasa ngizobe ngiphila kanjani ebese kuyasuka kuyabona ke la kuwena ukuthi hayi engazi ukuthi lo muntu uJohn unomphela akasami ebese ethi wothi ngizama ukuthatha isixaxa uyasuka ke manje isithatha isixaxa kanti uzofike futhi aphazame wafika lo yamuntu futhi uthi ke wathi mase ebuya kulo esebuyele esontweni wesefike waqoma umfundisi cha umfundisi phela umshelila ngithi intombi nje phela intethelelo yaseyiyoni ufanele ithathe weseyithatha umfundisi eseyithathile umfundisi ithi ke lengane wesephinde wangikhulelisa umfundisi ithi wanethi wangikhulelisa umfundisi wahlubuka esontweni ubalekela isonto wangishiya futhi nalengane manje ke ngizoyilungisa kanjani ke lento ngoba bengithi ngilungisa yona ngokuya kumfundisi phela ngazi ukuthi umfundisi njobe eza kumene usezongigeza liyahlaze ngalenzayo waphinda umfundisi wangifaka elinye wesebhaleka ke esontweni wazi wahlubuka yena wazi osithela ngaphinda ngasala futhi sekweyesibili manje lengane inebongo ezihlukene bafowethu thina esiqomisayo uboyicabangela ubomcabangela umuntu wesimame ngoba nawe uzelwe namantombazana ngeke uthande ingane yakwenu ibe i-driving school ngeke ukuthande lokho kufanele wazi ukuthi mawudlala ngengane yentombazane ingane yentombazane isikhathi esiningi dependa kuwena ukuthi utheni ngomlomo kunzima ukuthi ibone ngaphakathi ukuthi ucabangani manje isikhathi esiningi wena okufanele ucabange ukuthi lo muntu uyamthanda nembuka unyawo uzophuma phezulu ukuthi okay ke izono zakhe ngizothola sesinaye kodwa yena uyisithombe ngisithanda yona ngoba ziningi izinto ongeke ukwazi ukuthola kuyena okufanele uqala uthola uthando okuqala ukuthi yena nje yedwa ngiyamthanda engakavezi ubuhle nobubi bakhe ngiyamthanda manje thina asikwenzi lokho kwesinye isikhathi uthi usumthandile umuntu ubuwenza into bafowethu kulukhulu ngabi kona insika indoda insika kona insika kubidlika insika akekho umuntu ozomisa indlu ngakho ngiyafisa ukuthi lokho nicabange ngoba akekho umuntu ongazalwa nentombazana mina ngangake ngenzokunye usibale ehlala ngodadewethu inseka zokuthi udadewethu manje ubocabanga wenza into engalungile kumuntu wesifazane ukuthi ngesikhathi ekhaya umuntu wesifazane engibikela ukuthi wena wrong ngizwe wena wrong ngifike kuwena ngithola ungikhiphela amehlo hawu uzokhiphela dadewethu amehlo phinde ukhiphele mina amehlo waphela kufanele ukuchaze lokho kusho dadewethu ukuthi kuyiphutha noma kulona